Kupuka masiyi volume. Kananya masih asingene kuleya. Kupuka Thibela man. Wasangapa masih. Laba. Kupuka Thibela.
Ay, Thibela no Masia. Ay. Ay anibashayele ukugcina kodwa Thibela ababukeli laba basayi-enjoy. Awuze masiya mhlawumbe khona nje. Awujonga awushaya umgwaqo. Anibanike yokugcina abalaleli. Ay. Nangu zakho ethi ucela ukugcina bafowethu. Nangu zakho uthi uyayicela ukugcina. Safaka isandla lesakeni. Hayi ukugcina Thibela ayibanikene. Lapha ukwa. Masiyakeze mhlawumbe soyikhumbula ngendlela. Ngoba masiya muhle impela ngiyazi. Ingane ngimnaka lapha okay don't pay madam. Cha mina ngiya DVD mina ngum-DVD nje. Awukanti usebethe khiphe yakho la. Cha bathe abantu bheka Kuba mvumisa ingoma wethu. Yana yima ngumingoma kuqala. Wena ukhona lena futhi uyakhona. Sibuya khona. Hayi wafika nale lona yakho nale mvunulo yakhe samlandela. Wafika nale mvunulo yakhe nokusamlandela.